sazoqala la. And most probably he will. Yabona empilweni umuntu kumele wazi ukuthi umuntu awukho perfect. Ngeke uhlale uperfect empilweni, ngeke uhlale wenza izinto ezi-right ngaso sonke isikhathi. Khona izinto kumele uzenze ngoba uzenzela wena, not ukuthi wenzela ukunconywa, not ukuthi wenzela ukutuswa. Kuthiwa, oh, you are so matured. Hey, ave nkosi yami enjani? Cha. Kuyafanele empilweni kwesinye isikhathi udlubulundele, uzenzela wena. Into ezosiza wena. Khona into embi kumele uyenze sometimes empilweni kodwa ezokusiza wena. Akushiwo ukuthi empilweni ngaso sonke isikhathi kumele uhlale wenza kahle. Ngeke futhi uhlale wenza kahle empilweni. Mina ngithi Mbali, thatha ifoni sithandwa sami. Thatha ifoni usendele lo bhuti message. Umthuke noma ungabhala amaheheba ku WhatsApp. Umusho usho yonke into ofuna ukuyisho sithandwa sami, ugonyuluke ngesikhathi esisodwa. Umgive lo bhuti, umgive uzobona emva kwalokho uzophola ngoba uzogonyuluka ukhiphe lonke igwebu elingaphakathi kwena. Phela umuntu ufike kwenze kabi umuntu ebese uyalimala umuntu. Mase ulimala kumele kube ne-reaction. Makumele udinwe, makumele ukhale, khala. Ungezwa ngomuntu ethi no ungenzi kanjena, unama-feelings umuntu. Awulona i-robot, umuntu, and aku-actwa la, akudlalwa i-movie. These are real feelings owafilayo. So reacta, kube ne-reaction sithandwa sami. Thatha i-SMS wena umthuke ubhuti, umthuke ngayo yonke into ofisa ukumthuka ngayo. Wenzela bani? Wena. Ukumthuka akuyona into enhle, angikuncomi futhi I do not condone that behavior. Kodwa njengamanje kunesidingo ukuthi wenze njani? Ubhodle, umthuke, ubhala amakhekhe baba message ukuze uphole, uzokwazi ukuthi udlule kulento le. Ungamlindi uthi axolise, ngeke azaxolisa. Musalimele ulinde ukuthi umuntu axolise, akekho umuntu ozoxolisa kuwena, khohlwa. And sometimes sithandwa sami akekho umuntu ohlukana nawe bese yayisola, akwenzeki. Isema-moving lapho, impilo iyaqhubeka nje ebantwini. Futhi sometimes umuntu okwenza kabi hayi ukuthi usazojeza, cha. Akazophanishwa uNkulunkulu. The universe sometimes just doesn't care. I-universe noNkulunkulu babhizi bafocuse empini ko-Afghanistan, ko-Russia, izinto ezinkulu. Abanandaba futhi abanasikhathi somjolo sometimes. So uyahlala ulinde karma. Sometimes there's just no karma kumuntu okwenze into embi noma umuntu ocabanga ukuthi ukwenze ukonile. So sithanda njengamanje ngithi mina bhodla wenze leyo nto ukuze ukwazi ukuthi udlule kulento, ngoba manje uzolokhu ubhala amaqaba iqephu ngeqephu uyiletha la part 1, part 2, part 3, uzogcina uyinhlekisa sithandwa sami. Ngoba if there's one thing you should know about people, baqale bazwelane nawe emva kwalokho bese beyakhathala ebese uphenduka inhlekisa. Uphenduke inhlekisa sithandwa sami, ungavumi ukuphenduka inhlekisa. Qina ube imbekodo. Akusesona manje isikhathi sokukhalela umuntu wesilisa manje 2025. Asekho manje isikhathi sokukhalela umuntu wesilisa, ikakhulukazi wena unezinto zakho. Bhodla sithandwa sami. Laba bathi heal akulula kanjalo, laba bathi move on akulula kanjalo. Thuka umuntu sithandwa, umthuke ngempela. Umthuke uzogonyuluka. Noma ungathatha iphepha nepeni ubhale zonke izinto azenzile ezimbi kuwena ezikuphathe kabi, ubhale zonke, uyibhale. Uzoyibuka lezi zinto uthi no man, no, lo muntu bengenza izinto eziso. He's not worth the stress. He's not worth my tears. He didn't deserve me to begin with.
uzoqala uyinyanyeke emva kwalokho udine kwawena ukuthi hayibo kahle kahle bengizilahlile kwasamina bengingayithandi uvela udinwe manje kuphele udinelwe wena kuphele konke nokuphatheka kabi lokhu nokukwata sithandwa sami uyazi ukuthi wonke umuntu uyadlula ezintweni enje wonke umuntu uyadlula ezintweni enje nozenza ngcono nofuna ukuthi akaze sithandwa into amahlala khona lawa impilo kodwa kumele uqine ube yimbokodo musa wena ukufuna ukuba weak manje wenziwa umuntu wesilisa ukuthi ube weak musukuba weak ntombazana qina ntombazana iba imbokodo unezinto zakho unempilo yakho izinto zakho ziyakhanya nyakaza ntombazane khwishiza ntombazane uzomthola omunye umuntu yabo manje insizwa ayizohlehla kwayizona manje uko social media ulokhu manje ulokhunje unkenteza lokhu unkenteze lokho ngenxa yalensizwa le enye nayo ngesibeke amacala indaba zabantu ababili ezabantu ababili ibona abaziyo ukuthi isiqalo nesiphetho angeke ngisuke nje ngixeka umuntu engingamazi ngimbeke izici naye angafika athi une side lakhe esingalazi njengamanje mina ngisakhulumela phezulu kweside lakho ukuthi la ulimele khona sithandwa la ucabanga ukuthi woniwe khona sala usuphola sala usubhodlo kokugcina manje ungafuni ukuba yilady ngaso sonke isikhathi ungafuni ukuthi oh you're so classy oh nkosi yami immaturity yo maturity level saba well umuntu awuphile ema-movie manje njengamanje thatha imessage nje ifoni bhala amaheheba umthukisise futhi watype mina ngithi ngikutsheleke watype ama-message ku-WhatsApp bese ufaka ibhanoyi watype wasend mawuqeda ususa ibhanoyi uvulele ilokhunji i-cellphone data or i-Wi-Fi ahambe wonke ngesikhathi esisodwa yosale wafunda qede lapho udelete yonke inamba udelete yonke into sisithandwa uzama ukuphola uzama ukukhohlwa wenze zonke izinto oyithandayo ezokujabulisa hamba uyobona umndeni wakho hamba uyobona umntanakho khohlwa manje ilento sithandwa bodlo kokugcina bese uyakhohlwa udlule kulento azidluleni kulento isinesikhathi impela ikhona azidluleni ubese uye kwafuthi ukumbheka ko social media uthi seyaposta wenzani inhliziyo izoqaqamba kakhulu i-ex yakho nje uyaphuma kwi-ex awudingi nokuba nenamba ye-ex mengabe ningenayo ingane ingekho into enihlanganisile awudingi ukuthi ube ne-ex nenamba ye-ex umfana ntombazana awudingi ukuba nenamba ye-ex awudingi ukuloku ucheck ukuthi wenzani uphilani uzokhala kakhulu ngoba yila uzobona ukuthi akasabuyi ngempela futhi mawusalinda ukuthi uzoyisola sithandwa isema-movini lezo zinto la izoyisola ekhumbule emumva afike phambili zichamba juba buchutha phambili izinto ezifiswa inhliziyo lezo kodwa akusho ukuthi zizokwenzeka phola sithandwa sami zama ngempela ukuthi ubhodle sidlule kulento le siwumphakathi umuntu uyakwenza nje into kabi uyakwenza umuntu into embi qhubeke nempilo ibe mnandi futhi impilo yakhe nje aqhubeke nempilo konke nje futhi kuhambe kahle ukulinda ukuthi usalinde uyijeziso uNkulunkulu uyayilimaza nalapho nje uyayilimaza nje nalapho ayikho leyo nto isidala leso o into oyibukela ku TV leyo ebuye sezoxolisa ebuye sekhala ayikho leyo nto into engeke iziyenzeke leyo nto naye uNkulunkulu umuntu usuke emthanda nasemaphutheni akhe ngoba uNkulunkulu bathanda bonke abantu le into engekho lokuthi umuntu uzokwehlekelwa izinto ezimbi ngoba ukonile wonke umuntu wona umuntu uNkulunkulu axole sonke siyawe emaphutha uNkulunkulu anaso leso sikhathi nje akanaso uNkulunkulu leso sikhathi akanaso ngempela ngcono uyiphiniselele wena sithandwa bese uyadlula